Uthukuthelwe uyaveva uNgizwe ongatshelwanga mayelana ne-memorial service ka-Ivan Hlophe. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelelayo-ke uMathinda Coyisi Intombi zomqamela amehlakho abanye zibaqamela imali uthi uwazi. Ngana kwethu ngabe uthi kulakho lokuqala ulanca uthonze ukulungela upress subscribe button, share uphinde ucommente, ulike okhuluma nakho. Kanti-ke ngabe umdala like uyazi ukuthi sihlangana laphana kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike uphinde ushare. uNgizwe omchunu owayengumsakazi wokhozi FM uthi-ke waye engatshelwanga ngoba-ke kunomhlangano wesikhumbuzo sokukhumbula u-Ivan Hlophe laphana-ke ey'ndlini zomsakazi ukhozi FM. Uthi-ke ngabe yena ubezoyube-ke esebeka izinto ayikhumbulayo ngayo-ke u-Ivan Hlophe. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho mlaleli wami, ngicela ukuthi uyizwele uNgizwe omchunu ekhumbuzisa ngo-Ivan Hlophe. Ngensizwa u-Ivan umuntu akaSihlophe. Ngidumele nje ngizothi wade kune-memorial service namhlanje, ngizwe ngethiwe kune-memorial service ngoLwesihlanu. Akaze ngifonele, akaze ngibike muntu mina. Kanti u-Ivan ngisebenzile naye, ngibona zonke iy'nkobongela egcwele lapho okhozini nabaqhukayo nabahamba kahle. Akaze ngibike lo muntu nje ukuthi kune-memorial service lapha endlini zokusakaza. Kanti bengizoya kule memorial service ka-Ivan umuntu akaSihlophe. Ngikhumbula kahle ukuthi sisebenze kakhulu naye iminyaka ngeminyaka. Ngithi lalo uphumule mntakababa mfakaSihlophe. Mfowethu umsebenzi wakho ubonakele, namagalelo akho abonakele phansi kwenhlangano yokusakaza SABC, kusukela kwezenkolo kuya kwa-sport, kuya kuma-programs, njengoba kade uwuproducer, waqala ukuproducer, producela mina. Ngikhumbula mfowethu ngelinye ilanga ebusuku laphana uproducer uyozela uyalala. Emveni kwalokho ngizophuma ngo-4 ey'ntathakusa. Emveni kwalokho avela nganyonyoba ngakushiyule nephansi kwamadeski lapho, waze wavuswa yibo uTumba Mhlaba lapha-ke ngo-6 ekuseni. Bengakuboni ngoba bafike basakaza bayeka-ke, bathi bayabona bathi yini lento ikhwasha kwayimabe ukuthi bakuvusa-ke. Mfowethu-ke ngithi umphefumulo wakho sathi ungalala ngokuthula, uyibekile into ngebandla, oyihlo nokhokho bakho bakwemukele, bangabheki ububi bakho kodwa babheke ukukhala kwethu nomsebenzi wakhe emihle eyenzileyo phansi komthunzi welanga. Ngiyabonga.